Sibonge nje nabantu abasha sebabingelela abakhona kwendawo egabeni elinamandla lenkosi uJesu. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Sibingelela ugogo yena umdala umnandi. Kumela mkhulu. Wabila mkhulu. Oh, amen. Tell us that was a lot. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kaSalane engabeni lenkosi uJesu. Awukhona noma isister namhlanje. Nawe kahle ukuzwe. Animthayeleni izandla kaSalane. Hallelujah. Siyabonga mabekela seni. Siyajabula ukubona mama. Egabeni likaJesu uthi hayi awulahleka bathi ulahlekile endaweni right. Amen. Siyabonga uNkulunkulu basenani kakhulu ngifisa ukubonga basenani ibandla lonke likaJesu uNkulunkulu kakhulu ngoba nami ngiyasibuka isikhathi ngidala ngithi amen. Ngifisa ukushumela mhlambe ngesonto elizayo. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu basenani. Ngifisa ukubonga abazalwane aba-organize ukuthi kube kuhle kule ndawo kube clean ngale bamncobe bamsikosana ngiyabona nanethombe laphana nibi sibazalwane. Bathi abantu abashithisa again. Bonile bazalwane nifithiza la. Amen. UNkulunkulu ayibusise kakhulu bazalwane. Fithiza. Siyabonga kakhulu Jesu. Ngikukhona kwethu siyabonga bazalwane. Amen. Siyajabula ukuthi abazalwane eli bashaya ama-chorus bazalwane sifike sekubila la. Amen. Siyaxolisa thina sibelethi. Amen. Nasixolela ngithi bazalwane. Amen. Siyabonga ube kumakhelwane isibane. Noma ngathi wake uyifakile imask isibane. Amen. Khona balanza smile ngiyabuka nje. Awusmile bekumakhelwane.
Amen. Hallelujah. No, mina ngiyabona bazalwane sikusiwe. Nambe namenze inhloso abasakani njengani. Amen. This is a news about the corner support and Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yenze lo inamba zabantu umusa angihambi ngobuqili nezo bazalwane. uNkulunkulu wangisiza kakhulu. Nawe ngosithele bakithi. Amen. Abantu bazambingele nami. Ngazange ngithe bangifika le Amen. Hallelujah. Jesu bazalwane wamthanda bakubani wamenzela umusa kakhulu. Amen. Wangisiza nje nami bazalwane ngahamba phela njengoba abantu behamba. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mawuvula iBhayibheli egabeni lika Jesu. Kule ndaba eyodwa bazalwane iyamhlupha mina ngedwa nje. Aw amen. Amen. Yenze njani bazalwane? Inhlupha nje mina ngedwa. Hallelujah. Ufunda the book of Hebrews chapter 11 egabeni lika Jesu. Iyamhlupha le ndaba. Ufunda chapter 5. Noma chapter 11 verse 5. Amen. Ngiyajola inasabani. Ngeke nje impela basabani. Saba bese kodwa soshmayela kahle ngelisali. Amen. Hallelujah. We have a straight advantage. Amen. Hallelujah. Othonile bazalwane basifunde. Thale nje phansi mzalwane. Besifunde iBhayibheli egameni leNkosi. From verse 5. Chapter 11. Okay. Hebrews chapter 11. Because it's amakhawa enkomo isivumelwano esidala. Amakhawa bazalwane amakhawa nakhona. Enkomo. Cela sikhulumeni samsana bazalwane. Amakhawa lawo okukhulunywa ngawo. Enkomo. Amen. Verse 5. Uthi ngeke ukwazi ukuthi ube yiqhawe unganwanga. Ikhona lo ngeke ukwazi ukuthi ube yiqhawe unganwanga. Uthi labantu khona izinto bazalwane ababedlula kusona. Kodwa babehlabelela bethi sidlule ezintweni ezinzima. Jalo babesho njalo futhi kuhlobona abantu laba bamsosana ababedlule. Aw hallelujah. Ngoba ngeke ukwazi kuba iqhawe kanti awudlule. Aw amen. Oh hallelujah. Amen. Nikhona bazalwane. Amen. Bangakudlule iziningi bazalwane ngebananga ukuthi eningi izimo ziyamdemote umuntu. Yeah. Ngoba inhloso yezimo bazalwane is to build character. Yeah. But uma ngabe izimo zikhona at the end of the day kumele uthi ngidlule zimeni ezinzima. Fanele isimo sibe khona masikhosana baze abangani bakho bathi abasakufoneli. Kanti hayi isimo nje. Akumhlabelele umdala othi kuyithunywa lokho. Kokungisiza nje kungisondeze enkosini. Awakabanga uJesu. Ngoba kufanele sibe khona izimo sizama ukuzobulala kodwa sizongisondeza. Abakhona abantu abasondele enkosini. Abantu abasondele bazalwane nabo bake bayi experience demotion. Wathi wasuphakeme kakhulu akesipakise lelithaya. Usathi yafakaza vele kuthiwe ukuze nawe uzo experience demotion
ngoba ngeke ukwazi ukufakaza ukuthi uJesu unamandla kanti awudlula ngethakathani abawuthi uJesu likhona enkonzweni haleluya izimo siswini vele sifike uthe ukuthi unayo imali but you can't buy medicine because nobody has got a cure likhona bazalwane likhona kwenzela inkinga ngelinye abazalwane Israel mawuphuma eGibhithe unalo lonke igolide but sezwa besehlane bethi silambile because ayimali ayisakwazi ukuthenga amashops awekho ngoba uNkulunkulu into ayifuna i-character not money so kufika isikhathi la uNkulunkulu eyuthalaza amandla emali ukuze abantu bezoya kuye bezocela usizo khona isikhathi la uba bebanikeze khona igolide kodwa sizwe bekhumbula okhali baseGibhithe yini ngoba nina niphethe igolide lonke laseGibhithe alikwazi ukusiza manje sidinga isolution ezovela kusimakade uyazi ukuze uzoba yiqhawe kufanele udlule lawo seasons of dryness when ngisho i-experience yakho cannot help you anymore kufanele udlule nikhona abazalwane baba kube ngathi ibhizinisi yazanyazanyiswa uthi uyafaka ama-CV2 usumdala hayi ngoba bazalwane usumdala ingoba uNkulunkulu ufuna ukubhilda le-character ezokwazi ukuthi ingarelayi kwi-CV kodwa irelaye umnini wegolide ngoba kulezinto abantu bathanda ukurelaya kuma-degree bakhohlwa ukuthi kunomnini. The reason why I'm not ever angry with my boss mama bengibhadala bona ukuthi yabona I'm working a lot more than what I get but you know you know what my boss does not pay my salary but it is my father who pays my salary and that is why I want to umsebenzi wami vele ngithi I was not hired by a man but I was hired by God and he is the one okade umsebenzi uyena ozowufeza ngoba ngeke kubeke endaweni bese kushiya wena akuda likhona ibandla kaJesu likhona ibandla lenkosi ngoba sidlule ezintweni ezinzima njalo siyamoba njalo Kapa mobile, siyamoba njalo ngethanda boxing yabona mangabe kuliwa kwi-boxing ayipheli impi ku-round 1 ngoba usuphansi kodwa bakunikeza ithuba to rise again i-opponent ayicelebrate until round 12 says it's over so usathane noma ngingaphansi kodwa makwazi ucelebrate ngoba kakashayi round 12 awuhambe lesokhonza kanjalo namhlanje ngoba uNkulunkulu udinga amakhawa enkolo udinga amakhawa abazalwane amakhawa ezothi abantu be-rejectile abanye abantu baze bazi ifile lakho bathi thina siyamazi bani ningambone nje waqala laphaya kanti abazi ukuthi uNkulunkulu ufuna amakhawa noma ngathiwa ngike ngawa before kodwa ungajabulisa isitha sami lapho ngiphansi ngoba ngizovuka ungabonga uJesu uNkulunkulu akafuni ibandla egcwele edenzini kodwa udinga amakhawe abantu abamakhawe abantu abathi yebo siyawa kodwa siphele uthi uPawula
pressing us. On the other side, they are pressing us. But we are never crushed. Oh, Nicola. Who are saying, Domelele. Only give it back. Domelele. Yes, cause. Oh, shoot, Pastor. Yeah, we get Domelele. Contact Domelele. Oh, what can I do to Domelele? I'm not the richest man on earth, but Domele. I'm not the most favored man on earth, but Domele. I'm not the happiest man on earth, but Domele. Now, that is over. We are calling abantu bazalwane abazokuthembisa izinto sisiwini bangazenzi. Benawo amandla ukuthi bangazifundisile kodwa bangazenzi just ngoba uwe. Uzubona ukuthi uthembela abantu akusizi. We need to develop a thick skin. A thick skin bazalwane. Then a thick skin yenza ukuthi noma ngathiwa isizini iyashintsha, but you stay true to the cause. Let me have thick skin, I mean, no matter again, I saw the skin this, but they continue to carry on. What was the last season? The call is no matter what, but we continue to carry on because who is not under thick skin. Hallelujah. Now I want to pray. I want to pray. Mufunda ke iBhayibheli. La ufunda khona, ufunda verse 5. Egameni lika Jesu. Verse 5. Yes. Ukholwa ino wathatha. Ukuze angaboni ukufa. Akabe esafunyana. NgokuNkulunkulu wayemthabathile. Ukuthi wayemthabathile ngokuba engakathathwa ufakazelwe ukuthi wayethokozisa uNkulunkulu. Iphinde futhi mzabana. Ngokukholwa uNoh wathathwa ukuze angaboni ukufa. Akabe esafunyana. Yeah. Ngokuba uNkulunkulu wayemthabathile ngokuba engakathathwa ufakazelwe ukuthi wayethokozisa uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Baba izwi lakho lilenele kusineda namhlanje. Sikhonze ngalo kube ludumo kuwe egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Ukuze sithandaze, into engihluphayo ngisengiyatshela kwasemalungelo. Indaba yohambo. Yangihlupha ke leyo. Indaba yamazala yohambo. Amen. Indaba yami ukhuluma nje mzalwane. Indaba yami basalwane. Indaba yohambo. Into ehlupha udlabini. Amen. Lithi iBhayibheli. Mhlawumbe umhlabelelo omdala. Okay. Kodwa iBhayibheli lithi khona indoda okuthiwa igama lakho Enoch. Le ndoda lithi iBhayibheli ithe isina 65. Yathola indodana ekuthiwa uEnosh. Akabonga noma uMathusela. Amen. Lithi iBhayibheli yabe sihamba noNkulunkulu for 365 years. Akabonga uJesu. Amen. Futhi yayingaphezulu ka 300 iminyaka ayihamba noNkulunkulu. Amen. Yazi ke thina sihamba noNkulunkulu 1 week 1 month. Uyamuza umuntu usekuyele ukhona umzalwane wahamba noNkulunkulu 350 or 65 years. 365 years ehamba nje noNkulunkulu. Oh amen. Khona umhlabelelo omdala sithele sasihlabelela othi sengiqalile uhambo lwami. Olungiqondisayo. Luvele ezulwini. Sengehlukene nezo. Nobona konke. Ngobekezela. Ngoba le ndaba le isohambeni basalwane. uNkulunkulu udinga abantu abasohambeni. Uma ngabe
bazalwane nesitsha siyakrema mangabuhlala kwiposition eyi-1 nala enkonzweni mhlawumbe ufuna udide ngidimoni ungahlali ethe sport la kuhleli khona last week ngoba bazalwane uNkulunkulu ufuna abantu abasohambeni ababonga uJesu. The problem why we suffer like this ngoba simendaweni eyi-1 kodwa uNkulunkulu ufuna abantu abahambayo. Amen. Uma ngabe evusa uLazaro ethuneni bazalwane uthi ngikhumuleni ingubo bese nimiyeke ahambe. Ngoba uNkulunkulu vele into ayifunayo ukuthi abantu benze njani bazalwane bahambe. Uma ngabe bekhala ngoMoses ngelinye ilanga bethi nanti ulwandle luzivalele lo-Israyeli ngemuva usivalele. Uthi uNkulunkulu utshela labantu ukuthi benze njani bahambe. Ngoba uNkulunkulu usebenza kuphela uma abantu beqala benze njani behamba. The reason why imthandazo ingaphenduleki ingoba mhlawumbe simile kanti kudingeka abantu abanjani abahambayo. La uSathane amshiye khona izolo ngeke amthole khona ngoba vele amandla enkazimulo enza ukuthi ngibe umuntu ohambayo. Elithi iBhayibheli it is leading us from glory to glory. So asibona abantu abasele emandleni eyizolo kodwa njalo amandla ayakhula. Kodwa uNkulunkulu uthi abantu abenze njani ma abahambayo qale uhambo lwami ngoba uhambo olwa akabonga uNkulunkulu. Manje mangabe usuhamba babukubane liyaqondisa lolu hambo. Asikhulume ngalokho. Lolu hambo lwenze njani? Abantu abasohambeni baqonda. Hayi ngoba bazalwane bazi iBhayibheli kodwa ingoba basohambeni. Hayi ngoba beze enkonzweni kodwa ngoba bazalwane basohambeni. Abantu abasohambeni ngokomhlabeni lithi iBhayibheli ngobekezela. Bese lingakafiki lapho lithi ngehlukane nezwe. Ngoba abantu abasohambeni fika isikhathi lapho bethi khona izwe ngathi aliyilaphi yakho. Ngoba babukubani ngeke ukwazi ukuhamba nomngani kanti aniye endaweni eyi-1. Abantu abasohambeni abantu abathi mngani yebo siyabangena sobabili kodwa ngenxa yohambo sengiyacela ngesithi ukuhlukana. Yebo mina abasafunda high school mngani yazi ngiyabona ekhaya linama-taxi ekhaya mina akusetshenzwa. So uma ngabe wena uthi asibhange isikole mhlawumbe wena ngakusebenzela ngoba vele kunama-taxi kodwa mina anginawo ama-taxi ekhaya. Nginomama mina owevuka ukuze sithole isingo. So ngiyacala ukuthi ngenxa yohambo ke sehlukane. Hayi ngoba sesiyalwa kodwa ngenxa yohambo lwethu sengiyacala ukuthi esenze njani sehlukane. Akabonga uJesu. Kukhona abanye abantu efika isikhathi la uthi khona uyazi mzalwane besihambisana sisamantombazane kodwa sengane. Manje uhambe sengulamba sekuyilolu lomshado. Ngiyacala ukuthi hayi ukuthi sixabane sehlukane. Yindaba nakhe. Hey Jesu. Khona ezinye izinto mama sosana ezingeke zenzeke ngoba usahamba nabantu abangekho kwivision yakho. Abantu abakwivision yakho benza ukuthi mangabe uhamba ukhathala bakunika amandla. Kodwa abantu abangekho kwivision yakho bathi mangabe ukhathala bakudlule. Bakushiye emuva. Ngoba iproblem vele abayina uyakhona. Yena uhamba nabantu abaningi. Indaba isohambeni. Indaba isohambeni. Uyazi? Nasibazalwane nasingakhuluma kakhulu. Sithi abantu abagqoke kanje bangawagqoka amabhulukwe bangagqoka ukuthi ayikho leyo nto. Umuntu wayesohambeni. Lithi iBhayibheli uhambo liyaqondisa. Hey Jesu. Hayi aqondiswa mina babudlamini. Kodwa aqondiswa uhambo. Hey Jesu. So ungabaleke usukashe moli. Ngoba nangu babudlamini is coming. No. Hamba nje ngendlela ohamba ngayo nabantu ohamba nabo. Ngoba uhambo lwakho. Uhambo kadlamini. Kezela
Uma ngabe ungakaqali luqale namhlanje. Uma ngabe uke waqala waliyeka qhubeka namhlanje. Ngizofuna abazalwane ukukhuluma nabantu abanjalo abathi baba ngiyacela ube nguyelohambile. Ngoba ngiyamazi lolu hambo liyaqondisa. Lolu hambo mama aluveli kubantu. Kodwa luvele enkosini. So kwenza ukuthi mangabe livele enkosini khona izinto uNkulunkulu asesusile already. Ukuze ngihambe ngize ngifike enkosini ngoba uhambo luvela enkosini. Bangahlela bathi ngibeke ufundile akasebenzi unengane zikusiza ngalutho. Lalela ukuphila kwethu is not dependent ekuthela abantwana bethu benzani. Kodwa lu dependent ekutheni sihamba kanjalo hambe. Izawashumayela ngelinye bathi kuyobakhona umendo nendlela. And le ndlela iyabizwa ukuthi indlela yobungcwele. Bonke abahamba kuyo bazalwane noma beziwula bayothuka. Ngoba abazalwane sisohambeni ebukela ngathi asenzile utho kanti siyahamba. Abantu wahamba noNkulunkulu waze wafika isikhathi la emthabatha khona. Futhi kuyenzeka baba umlahle ukuthi uhambe noNkulunkulu. Kodwa bese kufika isikhathi la emthabatha khona. Abantu abafuna bengabe sakwazi ukubona ngoba vele uNkulunkulu sethabathile. Abantu abafuna ukulwa nawe bangasakwazi ukulwa nawe. Ngoba kusiwe nosuhamba kodwa sekuhamba yena omphakathi. Abantu bengabe besakwazi ukuvalela iminyango ngoba kusiwe novula iminyango kodwa yilo okhala. Iproblem yethu thina bazalwane sifuna ukuhamba kodwa sifuna ukuthatha. uNkulunkulu wahamba nomuntu waze wamthabatha khona. Wathi mayesemthabathile kwakhona abantu abamfunayo. Kwaphoqa ukuthi bangabe besomthola ngoba semthabathile. Umuntu othathathiwe awulalela bazalwane. Umuntu othathathiwe egameni likaJesu. Umuntu osethi akuseyimo ophilayo. Kodwa uKristu ophilayo. Noma ngathiwa ngiyafa kuyinzuzo. Noma ngathiwa ngiyahlala kuyibenefit yenu. Ongakabonga uJesu. Umuntu othathathiwe umuntu othi noma ngathiwa usuyamnyathela futhi ungaxolisi. Ngoba mina vele ngisebenze njani. Defend ithunzi zethu kabaka because sahambe eceleni kwakhe. The day esithabathu simakade. Ilasokhohlwa khona ithunzi zethu. Ngoba sesizabantu abathathathile. So uma ngabe uNkulunkulu ethatha impilo yakho usuke ethatha ngisho iko yakho. Nkosi yami. Uzafuna ukuhlonishwa. Mina bengizothi abantu mabahloniphe uNkulunkulu. Bangahloniphi uDlamini. Ngoba uDlamini is no more. UDlamini
investor uDlamini is normal. Kodwa sekuNkulunkulu othakathi uDlamini. Ngikhona abazalwane. Mina ngifuna ukuthandaza egameni likaJesu. Ngoba the reason why I see the conflict phakathi kwethu is because sifuna ukudefend ama-ideas wethu. I am never wrong. Nasemshadweni uyithethise nje indoda. Usually omama barathi nasengubo. Ngifuna ukuthi ngakhuluma futhi. Omama barathi kodwa siyahoba nje. Hayi phela bese ishilo lento. Bese umama ubethi yabona sibedini nokuyama ideas wami. Ekuyi mama kodwa bengeke ngasuggest. Kwasho ukuthi indoda engathathiwe. Saqhubeka nje ngemethod error. Indoda yakwazi ukuthi kutotoswe ingane ezamantombazane kanje kuthiwa suba outside the gate at 6 o'clock. Indoda ivelita yekani ingane bakithi. Nazo kumele sifunde sokhuluma sifunde ukuba independent. Umama athi hayi. This is a girl. Yona besikhulele. Umama asho nje. When kuba kuyikhundla abantu abangathathathi kodwa namhlanje sizothandaza nabantu abathi bacela uqala uhamba. Mama wahamba nomzalwane 350 years ehamba nje noNkulunkulu. Abantu ababili bahamba bengavumelani. Bahamba nomuntu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kwasefika inkosi yamthabatha. Abantu abazothathathwa abantu abahamba nenkosi. Akusiba abantu bazalwana bezenkonzweni nanizwa yini? Kodwa abantu abanjani abahamba nenkosi. Hallelujah. Bekezela Jesus go. Bekezela. You know how I bekezelela nje. You know how I bekezelela. Yazi ngiyabuka bazalwane egameni likaJesu. Ukuthi iqiniso vele there's no leader without followers. Bazizwa lo mzalwane kuthiwa wayehamba noNkulunkulu, uNkulunkulu akabonakala kubazalwane. Amen. And asizwa kuthiwa elebandla elikhulu elalimlandela. Into engiunderstand ukuthi yena he was not a leader. Kodwa uNkulunkulu was a leader. Because uNkulunkulu ngeke athi ama-leaders mele banama followers. Kanti yena akakwazi ukuthi abe leader bese kuba khona ifollower yakhe. So into eyenzeka lana umzalwane basabane owayelandela uNkulunkulu every day. And followisha wherever he went. Only call. Uma ngabe sekufanele sithandaze namhlanje egameni likaJesu. Abanye baye baqala uhambo. Abanye baqhubeka balihamba. Abanye bazalwane bafisa ukuthi bayiqale namhlanje. Ngizothi mina nangu uJesu. Inkosi yamakhosi. Umnini wohambo. Ake siqale naye.
uma ngabe kuthiwa abazalwane waze wathathathwa futhi konke kwafika isikhathi lapho uJesu ezobuya khona ezothabatha khona abantu bohambo. Ingakho abantwana mabehlabelela namhlanje bethi bonke abakholwa kuye okhanyiso kwela ngoba khona imini ezayo la uNkulunkulu ezothabatha khona abantu bohambo lwakhe. Lelo langa abazalwane noma ngakuthiwa libhizi niyasebenza nababili kodwa uNkulunkulu uyofika akhethe ohambo lwakhe. Ngabe wena uhambo na? Ngabe wena usohambeni na? Namhlanje bazalwane mangabe sesifuyile sesikhonza inkosi kumele singalenzi iphutha lokuthi sibe nesiqiniseko sokuthi sisohambeni. So lethi mangabe ibuya lesife khona nesiye sithole vele sisohambeni. Sifaka besibeke nyawo. Asibona balapha kodwa khona la siya khona singahlali sisejwayele khona la siya khona bayi tosa habayo tusana Bukhona indothi seluqala namohambo inkosi. Mekhona esingaphambili. Sale nohambo. Mhlawumbe ukhona indothi ngike ngalahamba uhambo. Kodwa wahamba kwangathi khona izinto. Owakabovu uJesu. Namhlanje bazalwane uNkulunkulu wethu amasisize sibuyele haleluya. Khohlwe izinto zayizolo, khohlwe ukuthi abantu batheni, uvele uze nje siqala uhambo. Obe esela Jesu amandla yangiphelela ohambeni nobekezela kusenzeki kodwa namhlanje babacalukaluka yebo ngiyasabalaza kodwa ngisabalaza ngamandla amahambeki. Namhlanje ngiyacela Nkosi ukuba ngiphiwe amandla ngoba amandla ngiyawadinga ukuze ngifike le khona yini namhlanje basa noma oyedwa nje wathi baba mnikeza amandla wokuba ngihambe kulolu hambo ngoba le ndlela inzima usho kanjani mzalwane. Le ndlela yinde endaba ihambayo bakhathala kodwa ukhona onikeza amandla. Jesu oswayo ezengaphambili othi nje ngiyacela Nkosi ukuba ngibomunye bohambo lwakho namhlanje. Ziningi izimo kodwa mhlambe uhambo lwakho kungenaliyeka. Sengiyacela Nkosi ukuthi ngaphumeki njengejwayele kodwa namhlanje ke ngihambe ngohambo lwakho.
Jesu funa abantu bohamba. Abantu bamakhorasi abadingi. Kodwa udinga abantu bohambo. Akadinga abantu bema-10%, udinga abantu bohambo lwakhe. Akadinga abantu be-attendance, udinga abantu bohambo. Akadinga abantu belimi, udinga abantu bohambo. Akadinga abantu bama-promotion, udinga abantu bohambo. Akadinga abantu bamafuthi, udinga abantu bohambo. Akadinga abantu bezambulo, udinga abantu bohambo. Akadinga abantu abashumelayo, udinga abantu bohambo. Bakhona yini abantu bohambo kwendawo? Jesu benza uhambo lwakhe. Jesu benza uhambo lwakhe. Uthaba landivimba everywhere I go. Sengiyacela ke ungithabathele manje. Ungabe kusaba yini ohambayo kodwa kuhambe wena. Nabantu balwa nami everywhere I go. Sengiyacela Nkosi yami ngingabe kusaba kodwa kube wena ongithabathile. Baba manje bayakuphelela sengicela ukubambelele emaphiweni akho. Thabathi impilo yami. Khona yena ongazamukela uJesu lendawo. Noma kuthiwe wahlabelela kodwa kungabanzi ukwamukela uJesu. Izamakhona uzomukela uJesu Nkosi. Usengaphambili ngasabheka abantu. Khona yini umuntu oke wahamba noJesu behlukana endleleni. Uza ngaphambili egameni likaJesu. Sibala phela thina sonke. Sibala behlethu size ngaphambili. Lay my life before mighty Jesus, Jesus, I love you. Ukahlabelele kanti wasimamukela uJesu. Ukahlabelele ngiyacela umsebenzi. In public, do it today. In public, do it today in public. Wasabanye bayabamamukela besekhaya nje. Bathi ngiyahamba inkosi. Namhlanje let's do it in public. In my life.
This is the day where you can make your public announcement and say, I accept Jesus. I believe he is the Son of God today. A long time today. I accept Jesus. Hallelujah. Kufuneka nje nabo kuphela abazoqala uhambo beqala nenkosi uJesu. Ilabo kuphela abazalwane. Abanye bazalwane bayabamkela uJesu abazange babe baptized emanzini amaningi. Uma ngabe you are one of those, come forward. You need to give yourself to the Lord again. We're renewing vows today. We're renewing vows. We're renewing vows. Say, what am I going to do in Jesus? Asifuna ukuhamba izihlabathi Nkosi. Asifuna ukuhamba nalapha. But you are not ready for the resurrection. If I pay again, just celebrate this. When this happens, just celebrate others around. Can we cherish this moment? Ekameleleka Jesu. Ulizandla zethu lesiphambili siphakamisele Nkosi. Sithi Jesu. Uyamkela ukuphila kwakho. Sizothethe izono zonke. Ngiyafuna ukuba ngumntwana wakho. Qhubeka ube inkosi yami. Unqobele zonke izithiyo zami. Angisezukuhamba ngokwami ukwazi. Kodwa ngiyakuyekela wena ukuthi wena ube inkosi nomholi empilweni. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu ogcwele ukuthi namhlanje Baba egameni likaJesu uyayivusa impilo yakho futhi abantu abapowerful bavuswa nguwe. uNkulunkulu wethu onamandla namhlanje ulifesile icebo lakho. Qhubeka beNkosi yamakhosi bembathisa ingubo yenkasikulo labantwana bakho. Bamkeleke kuwe ngegama likaJesu. Susa Baba lonke uvalo. Ususe uNkulunkulu wethu yonke indawo ethenhlizweni zabo. Susa Nkosi yami condemnation ukulahlwa ngecala. Njengobizwi lakho lisho ukuthi wena Nkosi njengokuyifumalanga yahlukene nentshonalanga kanjalo izono zabantu phambi kwakho. You are God Baba ususicala sihleke sikuJesu. Siyabonga. Thank you Jesus. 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 Thank you Jesus.
Thank you.